Ngake ngazwana nekati. Mangizona nekati ngilithathe ikati ngizohlala nalo. Ngisaqashile-ke la ngangiqashe khona. Ayingihlale nekati. Ngilibone manje sengihleza ukuthi ayikati leli. Hayi. Bese-ke ngiplana into engizolibamba ngayo ukuthi cha. Ngikubambile ukuthi uyikati. Ngoba ngangeke ngikwazi ukwenza argument engineza ukuyiwina. Ngase ngenza i-fake account ka-Facebook. Ngam-inviter, kwaba right. Saxoxa nje naye, saxoxa naye. Ngase ngigcina sengimngena manje sengifuna ukumthola ukuthi ubani. And uxoxa nami mina akazi ukuthi uxoxa nami la endlini. Ngimqala nje uma esemsebenzini noma nami ngisemsebenzini ngangena ama-shift ngaleso sikhathi leso kuba ukuthi ke sinokuphambana. Hayi. Ngidane ngixoxa nje naye, ngixoxa naye mangikho nje endlini ngenze sure ukuthi ngiyaxoxa naye. Yena akabona ukuthi njoba ngixoxa naye uma ngabe mina ngingekho kusho ukuthi mina yini uthi cha umjida nje yabo. Hayi. Sixoxe nekade ngilibuze lihlalaphi lisho exactly la endlini. Uhlala nobani? Hayi ngihlala nosisi wami. Okay. Hayi no, manje ngingafika ngikubona ngeke usisi wami street njani uzongiceba ekhaya wara. Okay, hayi okay fine kulungile. Sobonana kanjani? Hayi nje sikuhlela ukuthi singabonana kanjani nayo yonke into. Hayi ngiqhubeke-ke manje sengishelela manje ukuthi ke manje ke akaqome eze lapha vele eseqomile. Hayi ukuthi mhlawumbe sizo data nje for fun. Ayina ngempela aqome. Hayi mase qomile bese ngithi mina okay. Manje sizobonana nini? Abe ukuthi no available ngeweekend. Bese ngithi mina okay kulungile ngizobhuka ngibhuka itafula for 2 spare ngempela. Ngibhuke bese ngithi ayisengibhukile nayo yonke into. Sizofika sihlale etafuleni elunambabani. Ngempela hayi. Aphume la endlini. Ngaleyo la ngiphuma la endlini kimi uthi usaye ekhaya kubo. Konke afuna ukuyilungisa noma wakhe. Kodwa nje uzobuya noma ntambama ngithi mina okay. Hayi. Aphuma ahambe. Uma ephuma ehamba nami ngisale ngidumisa imoto ngapha. Ngiphume ngikale ukuthi hayi mhlawumbe usefikile edrobheni angifuni ukuthi ngimfice estopini. Okay, ahamba afike ke enakhuzeni angena ahlale angitext yasho ukuthi usefikile. Akazi phela ukuthi ukhuluma nami. Utexta yena lo mjida asaseqomene naye umusha. Yasho ukuthi sefikile usesekhona etafuleni azenze nakhuzani. I-selfie angisendele. Okay. Ngithi nayi ngiyeza khululeka ngishaya imoto ngishona khona. Ngifike ngipake babona ngami ngingena nje ngiza ngqo etafuleni ngifike ngihlale ngibingelele ethu ukuthi no yindaba athi no yazi ngisafuna ukubamba into encane bese ngiyahamba ngiqhubeke ngiye ekhaya. Ngithi mina no khululeka lo muntu omlindela uye lo. Ngise ngimkhiphela inakuzana ifoni ngimvulele ngimkhombise. Hayi ke sengozwa ngathi uma ucabanga kwenzakalani. Ngenza kwethu-ke lona kowesilisa uyakhala ukuthi-ke wathandana nomuntu wesifazane okungenalo iqiniso ongathembekile-ke. Waphuma endlini wayohlala e-restaurant ezitshela ukuthi uthole a new boyfriend kanti cha nje uye lo masihlalisana ahlala naye endlini. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho? Sikuphathele ezishisayo, hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukuchofa subscribe button kule channel yethu.